Yaba nokudlala kule stage sakho. Phuma esinye isilonda kungena esinye isilonda futhi. Yazi lokho kuchaza ukuthini? Chaza ukuthi makuthi nginukela igondwane eligcwele ubusathane, igcwele ubugebengu. Ngiyakwazi ukuthi ngilithathe ngiyoliphosa le emgodini. Ngingavinjwa umuntu. Futhi ngingaceli nakumuntu. Ukusala mina baby, ngingazi ukuthi uzoyithola le position. Captain, my captain. Yeah, suthe lokho kuchaza ukuthi ke nomholo wami usozothi ukuthi xaxa. So akusadingeka ukuthi usebenze umsebenzi emibili. I never. Awukani, hawu. Ayibo, once an independent woman, always an independent woman. Asifa. Yini singantena manje usanenkinga yongakwazi ukulala ebusuku? Akulaleki. Khona ngizama kona nje manje ukuba ngcono. Mangizama ukulala emini. Hawu. Ephisa ngani yami. Pho yini ungavela unyuke uyozama? Mamlam. Yini mamlam? Kwenzakalani? Khuluma kwenzakalani? Amadlozi akho. Azama ukuthi axhumane nawe Kodwa ini? Kodwa khona into ebavimbela ukuthi bexhumane nawe. Nosipho. Yazi yini kodwa lento iyangisinda njalo uma ngiba seduze kwakho kuba sengazi lalela. Abaphansi Kwenzakalani? Nawu mamlambo usengathi abaxulu bazama. Hey. Hlukana nengane yami wena. Hlukana nengane yami unakele ukukumitha ufuna ukukumitha. Mama kuhlena uzokwazi ukusiza. Musukungila mina, musukungila. Yini wena ufuna ukungixabanisa nengane? Axolisa Lindiwe. Bengingazama ukuthi ngixabanise ukuthi abaphansi. Yazi yini wena nabaphansi bakho ngicela ningibhosekele wena. Hlukana nengane yami. Ngizokunquma uqhoqhoqo uma ngabe ungahlukana nalengane. Yazi ndoda amakhata amosha yonke into ngale ndaba yawo kulo efahla abantu kanje yabo. Umzabalazo umoshakele. Ayikho into emoshakele. Ngize ngisho mina ukuthi imoshakele. Hayi bo ndoda. Umphakathi ubaselekile la ngaphandle mfethu ukuthi ingane zawo ayisakwazi ngisho ukuva isigele. And uyazizonda blind. Weqinisele. Yazi mabe uyivisionary. Fanele uphume wedwa le qekelele. Paint ipicture yakho. Abantu bazo understand ke lapho ke uma besiyenzekile ipicture. Yabona kodwa manje kumele ngabe sishaya izinto ezitop sidla idola ngempela. Phela wona nonkunzi manje senimjojo. Khona kumele sikuhlanganise. Uyazazi wena ukuthi ume kuphi nonkunzi angithi? Yini manje mhlawumbe usune death wish? Hayi ndoda. Wena wenza ukuthi ngishaya unkunzi ngesithende. Ngesikhathi nisaye inkungu nempaka. Manje na ukwazi ukuthi ungikhulumele naye. Manje ke lento le inkinga kanjani ke? Inkinga yami kanjani? Unkunzi umfowethu, akuyena umngani wami. Unkunzi igazi lami. Ngakho akukho umuntu ozongena phakathi kwami nonkunzi. Isikakhulukazi umuntu onjengawe ongena ibackbone. Nje ngisakwazi impembe sengisindela kakhulu mina hayi. Ngeke understand. Yeyadelela bo lento baba. Lalela we Liyanonkiloyi. Lalela ke manje. Ubhizo uyangigcona ungitshela mina ukuthi amaqanda amabolile. Awucabanga nje into enjani le? Kodwa kabi ngizothini ngempela uma kuthiwa amaqanda amasemadala. Ngizothini nje mana mayisengishiya ngenxa yalokho. Wena unjani kanti? Ngoba ungamboni mangcobo uthi wenzani? Uzama ukustressa, khohlwa uyena. Nangu ke lapha nobaba naye. Ayikho into esokwazi ukukhuluma ngayo manje. Sekuhlale kuyingane nje ukukhuluma indaba zengane kuphela. Nganami
kumele ungisize nawe ngenze sure ukuthi isipeliso sami ngiyasiklina ukuze ngizame ukwazi ukuthi ngibambe. Yeke lokhu stress kanti unjani? Yazi mawuqhubeka le ndlela. Ngeke uzibe pregnant wena. Yebo. Wena ungahlala ungastresseki kunje kunengcindezi enkulu kaphela mina. Unkunzi ulwe kabi. Ukuze akuthande nokuthi nje akushade. Sobile siyazi ukuthi uMangcobo ushadwe kanjani. Lobu stratmate bakhe abenze lapha emshadweni ewiva amagani. Kodwa kusenani ngisho noma kunjalo-ke kuyacaca ukuthi uthanda lanele. Ngoba phela ngithi nako kube lanele uthando ngabe wona noqabangani ndawonye. Makhuluma ngalo. Yazi ngiyambalekela. But the more ngimbalekela ngathi ungisondeza kakhulu kuyena. Abantu bandawonye ngampela lapha. Into yomuntu oyedwa phela lana. Kanti labafana laba banjani-ke bona? Abafuni ukugive up. Unjengonjomane lona ufuza ubhuti wakhe. Kahle mina mamlaba ngayitshela ukuthi indaba zamathandana nje ngiyaphuma kuzo. Kodwa ngoba yini mnganami? Umyeni wami ayishona. Isinqumo ngasithatha leso ukuthi nje angeke ngiphinde nginike umuntu wesilisa inhliziyo yami. Kodwa kabi kwakudala phela lokho. No, ngifile ngathi ngiyamchithela. Ufile